Man huwa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu? Ingabe wayengubani uUthman indodana ka-Affan, uNkulunkulu athokoze ngaye? Waziwa ngobumnene, ububele nokubekezela kwakhe. Wabizwa ngokuthi uDhu-Nurayn ngoba washada namadodakazi amabili kaMprofethi ukuthula makube kuye, uRuqayya bese kuba u-Umm Kulthum, uNkulunkulu athokoze ngabo. Wanikela ngemali eningi ukuze kuxhunywe ibutho laseTabuki, futhi wathenga umthombo waseRoma ukuze amaSulumane athole amanzi mahhala. Waba yisilo se-Islam sesithathu, wandisa imasjidi kaMprofethi ukuthula makube kuye futhi wahlanganisa iQuran yaba incwadi eyodwa ejwayelekile, ukuze igcinwe ngendlela efanayo kuzo zonke izingxenye zesizwe samaSulumane. Umprofethi ukuthula makube kuye wamjabulisa ngezindaba zezulu futhi wamtshela ukuthi uyofela ukholo njengeqhawe futhi eQuran. Wabulawa ngoLwesihlanu mhla ziyi-18 kuDhulhijja ngonyaka wama-35 emva kwehijra efunda iQuran endlini yakhe.